Greetings to everybody watching this from home. It is I, the spiritual father, Dr. Prof. Mayeni Mnguni. Bakwethu namhlanje bengizothanda ukuthi sikhulume njengesihloko senhlambuluko. Angithi masekushoniwe ekhaya siyahamba-ke siyohlambulula abantu abadala. So-ke kule process guys, umuntu umiswa ngembuzi. Umuntu umiswa ngembuzi. Inhlambuluko ijule kakhulu. Ngizobe ngiqhaze namhlanje ukuthi abantu babe ne-clear understanding nsukuzana. Right-ke, masithi mhlambe kushone ubaba ekhaya. Nakushone ubaba ekhaya, iy'nhlambuluko zizoba kabili angithi. Kuzogezwa abantwana nabazukulu bese kugezwa-ke abantu abadala, mhlawumbe umama walelo khaya kanjalo nsukuzane. Okay-ke, inhlambuluko sijule kakhulu, sijule-ke manje singene isiko-ke leli. Akusona isintu sabelaphi kodwa isiko lakithi emakhaya. Kuyaye kuyenzeka ukuthi okay, nasi sigezwa-ke mhlambe kuyocala kugezwa abazukulu, kugezwa iy'ngane nabazukulu. Nasekwenziwa njalo, kuzogezwa, kuzosetshenziswa imbuzi. Nasigeza kusetshenziswa imbuzi emhlophe ngoba kusetshenziswa imbuzi emhlophe, kuzogezwa abazukulu ngembuzi emhlophe. Ngaba ngakanani akunankinga, kodwa abazukulu ngaba inkulu akunankinga. Kuzohlaba, nakuhlaba kuhlaba umuntu wasekhaya, kuyocalwa emsamu, kuphahlwe, kukhulunywe, kusho isizathu sokuhlaba, abese kuyahlatshwa-ke. Abese leyo mbuzi leyo izodliwa abantu bomndeni nabazukulu, abantwana nabazukulu, nomama ekhaya nabogogo mabakhona, izodliwa abantu bomndeni. Abese abantu bangaphandle bazodla inyama, bazodla inyama. Kungaba inkomo, mhlawumbe nohlaba inkomo, noma kungaba iy'nkukhu thizeni, kodwa-ke lezo y'nkukhu lezo azihlatshwa. Kungaba inkukhu njengama-braai pack lapha, noma kuyini, bese-ke siyadla isitshaba. Kodwa le yokuhlambulula ikhaya idliwa abantu bomndeni kuphela. Iyo lala emsamu okokuqala, kusasa kwakhona idliwa abantu bomndeni. Right-ke, ethi-ke ngiyicacise kahle ukuthi le nkulumo yami iyaphi kahle kahle ngosiko. Bekumele sizile sonke for 6 months lapho, 3 months to 6 months. Abese kugezwa yonke into, kugezwa umndeni, kugezwa iqheka. Angithi umthetho wesiko lelo, kodwa-ke isiko sisalilandeli ngesikhathi samanje, sesihamba siyenzela okwethu. Right-ke, kuzoyenziwa kanjalo. Abese angithi sebagezekile abazukulu nabantu abancane, sekuzogezwa-ke manje abantu abadala. Nakugezwa-ke umama wekhaya, kuzodingeka imbuzi encane. Kuzodingeka imbuzi encane emhlophe. Kuhlinzwe umuntu womndeni, kuphahlwe, kubikwe ukuthi manje sigezwe umama. Kuyobikwa emadolweni, kuyobikwa emsamu ukuthi manje sigezwe umama. Ihlinzwe imbuzi, abese kuyagezeka abantu abadala. Bese le mbuzi le izolala idliwe umndeni kuphela. Bese abantu bangaphandle noma ningabahlabela inkomo noma kungenzekani, akunankinga-ke lapho. Kodwa imbuzi kwenziwa ngomsebenzi, idliwa abantu bomndeni kuphela, akudliwa abantu bangaphandle. Manje thina sesihamba silahla-ke isiko lethu, sesihamba silahla-ke isintu samandulo, sesiphila ngey'nkathi zamanje. Ubona-ke izinto seziyamosheka, kuvaleka konke ekhaya ngengoba asilandeleli isiko lakithi. Nakugezwa indoda, kuzofuneka imbuzi yendoda. Nakugezwa abantu abadala, kuzofuneka imbuzi encane eyendoda.
nakugeza umama kuzofuneka imbuzi yomfazi encane. Bese nakugezwa abazukulu, nazo-ke imbuzi ayikhalela lapha ngaphandle. Nakugezwa abazukulu kuzofuneka imbuzi-ke yayo enkulu mhlawumbe. Manigeza indoda kuyofuneka eyendoda, manigeza umama kuyofuneka eyomama, ngoba imbuzi imisa umuntu. I-example umuntu. Engakho nasey'ntwasweni imbuzi, ngase kufike ilanga lakho lentwaso, imbuzi izoyenza lezi zinto wena obuziyenza empilweni ngaphambi kokuthi ihlinzwe. Uma uphapha nayo izoyiphapha lapho. Uma ulo othulile nayo izotula nje mangazi. Ngoba imbuzi iresemble umuntu. Angazi noma ngiyafakala lapho. Bese kuhlinzwa umuntu, kuhlaba umuntu womndeni. Kuhlaba umuntu womndeni. Uma ngekho umuntu omdala ekhaya, kuyabikwa lo ozohlaba, kuyabikwa ukuthi ngoba isimo sinje sesikhethele wona ukuthi azoniphethela umsebenzi wenu. Bese umsebenzi uyaphetheka abantu abadala. Asimanamane senze nje, cha. And izinto zamadlozi aziphekwa. Iy'nyama zamadlozi ayiphekwa. Siyaziwosa ngoba ezabantu abadala balele. Siyawoshwa abese kuyadliwa-ke lapha ekhaya, kudla abantu bomndeni. Bese abangaphandle bathengela inyama yangaphandle. Kodwa-ke sesilahla isiko. Bese angithi-ke manje abantu badala suke sebehlambulukile. Manje kuzomele kugezwe ikhaya. Uvala lelo hlazo ukuthi lento le ingasaphindi yenzeke emndenini. Kuzomele hlatshwe imbuzi emnyama. Leyo mbuzi leyo yocala ibikwe. Eyani? Eyokugeza igceke, eyokususa ubumnyama. Kodwa-ke kuthina, hhayi, isintu asisazi, amasiko asisawalandeli, ubumnyama enquthu. Bese kuyavaleka, kuvaleka amathuba, kuvaleka iy'nhlanhla, kuvaleke konke. Bese siyazibuza ukuthi kuwonakaliphi. Kanti cha, ithina senze ngendlela ekungeyona. Abantu abadala, le ndaba ijule kakhulu. Angifuni ukunilahlekisa, kodwa nakugezwa abantu abadala, ngisho noma ngamuphi umuntu ogezwayo, kunemithi thizeni esetshenziswayo. Awumanamane udibanisa amakhathakhatha ngokwazi kwakho qha. Kunemithi thizeni kumele ibe khona-ke kulawo makhathakhatha owagandayo. Nakugezwa indoda, ngisho noma umfana olingana nami, ngisho noma ubaba, ngisho noma nje uma uyindoda, kuyosetshenziswa ikhambi ekuthiwa umlahlankosi, umlahlabantu. Leli khambi leli, umlahlankosi, ilona elokugeza amadoda, ilona esilanda ngala abantu abafile. Uyalikhulumisa, sisiyokise ekhaya lakhuluma agcina-ke manje kusetshenziswa lona lelo khambi. Abese kuyadibanisa-ke namakhambi wakho wenhlambuluko, kodwa the main important one ilona, ngoba ugeza indoda. Nawuyogeza umama oshadile, kusetshenziswa umganiselwa. The marula tree, kuthiwa umganiselwa. Kusetshenziswa leso sihlahla-ke. Bese ufake namakhambi akho wenhlambuluko, udibanise, kodwa the main important one ilelo ekuthiwa umgano. Kusetshenziswa leli khambi. Abese-ke niyachaza manikhuluma niyageza usibanibani azohlambuluka abedlose lihle ekhaya, lethe inhlanhla ekhaya. Akusetshenziswa mhlambe-ke manje senigezela umuntu ongashadanga thizeni, kusetshenziswa ikhambi ekuthiwa umthole, uMaZulu azayithole. Umthole, cha, uMaZulu azayithole nomthole into ehlukile. Kusetshenziswa umthole isiphahluka. Kusetshenziswa umthole. Masigeza umuntu ongashadile, ongumuntu wesimame. Ila makhambi lawa amathathu asetshenziswayo, iwona amakhambi abalulekile lawo. Bese-ke ungayifaka-ke amakhambi akho wenhlambuluko, omageza, osusa amabhadi lawo, ungawafaka. Kodwa the main important ones ilawo makhambi engiwabalile. Kodwa-ke thina isintu asisasilandela, sisayenza okuyikona. Siyahamba-ke, siyagezwa ngemithi ekungeyona. Bese nasewufika kumina noma ufike enyangeni, esangomeni thizeni, kumelaphi thizeni, kuthiwa cha, lowo muntu akagezekanga ngoba asenzanga izinto ey'fanele. Ingakho isiko namhlanje lihamba lisilahlwa
kuhamba kuba nexhaka, kuhamba kuba nama-blockages, kuhamba kuba nokumnyama phezu kwey'mpilo zethu ngoba asililandeli isiko bantu bakithi. Ngize la ithuba lana ngizofundisa, ngizoxwayisa, ngizokhuphula isizwe ngamasiko akithi. Angiziyenzi ongcono, kodwa ngizama ukusiza abantu bakithi to restore dignity, to restore homes, to bring light emakhaya, ukuthi sizokwazi ukuthi sithuthuke, siphile. Akekho umuntu owadalelwa inhlupheko, kodwa ngendlela esenza ngayo inhlupheko yosilandela size siyofa. Ngenxa yokuthini? Amasiko awasalandelwa, isiko alisahlonishwa, isintu asisasazi, sesilahle isiko. And le nto ngihlale ngisho, ngizoyisho namanje, ngiyigcizelele izingene ekhandeni lakho. Ngaphandle kwamasiko asikho. Without roots we don't exist. Isihlahla, esihlahleni, isiko, impande yesihlahla. Ngaphandle kwempande isihlahla ngeke sikhule. Ngisho ukuthiwa ungasisaphi, ngakhe ixolo lapho, ixolo lesihlahla sepentshisi, ngiyositshala lapho, sizokhula, sizofa. Ngubani? Asina roots, asinampande, asinasiko. Bantu bakwethu, ngiyethemba kodwa ke ngikusherile namhlanje kuzosiza umuntu lapha ngaphandle. Maniyenzile amaphutha lungisani kuze kuzokhanya, kuvuleke izinto zenu, niphumelele ekhaya, ngoba ikona lokho okuvimbayo. Bese abantu bahlale ngani kuthiwe hey, kufuneka iy'nkukhu, kufuneka kwenza washo wacima. Cha, silandelele namasiko sizokwazi ukuthi kuphilwe. Angeke uze mina ngithi kumele wenze umsebenzi, kumele uwenzele la. Cha, umsebenzi uwenzele ekhaya kini. Izinto zomsamo angeni mina entweni zomsamo wakini, angiyena owakini, angisebenzisi isifani sakini, ngizobe kodwa akamasiko sihamba siyawamosha thina bakwethu. Iloko-ke bengisanda ukukushera namhlanje. Ngiyathemba ukuthi usizekile umuntu lapha ngaphandle. Ngiyathemba ukuthi nizosiza abanye. Siphile bantu bakwethu. Akukho okudlula impilo. Akukho okudlula impilo. Ukuthina, ukuphila. Sokuzani. Prophet Mayeni, insizwa kaMkhulu. Sokuthile Mayeni, insizwa kaMkhulu. Ngithanda nonke ngithi balehlozi. Ndawo shewe. Amago.